Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando ukuthi niphinde nibuye nizobuka la mavidiyo. Cha, lokho kuhle kakhulu. Kuyangithokozisa mina njengomkhulu Dumisa ngoba kwenza ukuthi ngigqugquzeleke ukuthi ngilokhu nginenzelile la mavidiyo lawa. Ngizoqala nje ngixolise kakhulu ekuthenini ngibe ne-delay la ekuthenini ngivule le nkundla yokufundisa ku-WhatsApp ngemithi. Nami kukhona okusakulungisa njengoba ngangishilo ukuthi ngifuna ukuthi ngithi uma ngiqale yonke into ihlelekile kahle. Kodwa-ke kesidluleke lapho namhlanje ngoba khona induku enginiphathele yona engithi cha, anibe nibamba umoya ngayo noma nibe nilinda ngayo le nduku. Singakaqali ukuya lapha ku-WhatsApp siyojula kakhulu, siyokhipha izinto ey'nzima kakhulu. Anibe nibamba la, nayi induku la. Angifuni nibe nidlala izitha lokhu nisalindile lesikhathi lesi sokuthi cha kuvulwe le nkundla le yaka-WhatsApp. Ningabe nidlala izitha. Ngifuna ube uyivikela-ke manje okanye ube uyiqinisa manje ukuthi lezi zitha lezi ezikufunayo njengamanje ezikufuna yonke indawo zingakutholi. Ngifuna-ke wenze kanje umthetho wakhona-ke. Awungitholeli ingoba mashinga. Abanye bathi igoba mashinga. Ngithole lowo muthi loyo. Bese ungitholela lo muthi ekuthiwa umathithibala. Bese ungitholela lo omunye futhi ekuthiwa usehlula amanye. Khona lo muthi lo ekuthiwa futhi ukuphunyuka bemphethe, awuthole nawo. Awuphinde uthole idlula. Bese uthola lo muthi, khona umuthi obizwa ukuthi igilandoda. Base ungitholela lo muthi ekuthiwa indabula-livalo. Bese ungitholela lo muthi ekuthiwa umabopha. Ungithole lo muthi ekuthiwa umasixabane. Ungithole lo muthi ekuthiwa umkungweni. Bese wenza kanjena-ke, awungivuleli nanka amafutha alezi lwane lezi. Ngitholela amafutha atikoloshe. Ngitholela amafutha emfene. Ngitholela amafutha emamba emnyama. Ngithe imamba emnyama. Bese ungitholela amafutha enyengelezi. Ungitholela amafutha engwe. Ngitholela amafutha ebhubisi. Uyabona-ke into ozoyenza le mithi le ngasenhla le eyamakhambi uzoyigaya okanye le yamaxolo. Uzoyigaya ibe fine. Befine impela bengathi uflawa. Bese-ke uxuba namafutha okanye uhlanganisa okanye umixa namafutha. La masumixile-ke uzokwenza kanje. Usuthola-ke intambo. Intambo le wuli uyayiphotha. Ungasebenzisa intambo eno-green noku-red noma kube yilo noku-red nokumnyama. Usebenzise nje phakathi kwalo mbala omibili, e-green no-red, no-red no-black okanye ubovu no-black, uhlaza no-black. Uyayiphotha-ke le ntambo. Mase uqeda ukuyiphotha le ntambo usuwenza kanjena-ke manje. Uthatha le ntambo, uzama isidwedwe okanye indwangu, uthungela lo muthi lo. Ngithi uxubile manje uhlanganisa namafutha. Suyowuthungela lo muthi kule ntambo. Mase uthungelile-ke isikuphelile-ke intambo kodwa ayikaqedwa-ke ekuthenini usungayisebenzisa. Thatha le ntambo, hamba endleleni ehamba abantu, endleleni nje owazi ukuthi ihamba abantu. Uthathe le ntambo le uyigqibe khona for 7 days. Uyigqiba le ntambo le uzoyigqiba lapho soyitshela ukuthi ufuna amandla okuvika izitha. Ufuna ukuthi ikwazi uthwebula amandla abantu abadlulayo lapho. Ukuze izokwazi ukuba namandla okuvika izitha. Into ozoyenza ngosuku lesi-7 usuyahamba usuyoyilanda le ntambo. Uma uyilanda-ke le ntambo manje usuyoyithatha uyifaka okhalweni kuwena okanye esinqeni. Uzoyifaka esinqeni le ntambo, lesikhathi uyifaka nje uyibopha uyakhuluma. Into ekumele uyigweme-ke le ntambo kuzomele uyikhiphe uma ngabe uzoba semcansini noma manenza le mikhuba yenu le yocansi. Kuzomele uyikhiphe le ntambo uyibeke eceleni ngoba kuzomele uyihloniphe kakhulu njengoba inamafutha alezi zinto ey'julile okanye lezi iy'lwane ey'julile. Kuzomele uyihloniphe kakhulu. Into ezokwenzeka-ke kule ntambo. Le ntambo le kuzothi uma ngabe kunezitha ezikuvimbile ndawana thile, mhlampe wena bekumele uhambe lapho. Uzozwa egazini lakho ukuthi hhayi namhlanje ngeke, ake ngingahambi ngala, ake ngiphume ngapha, ake ngihambe ngalenye indlela. Uma kufika lowo muzwa loyo, landela wona impela, iwona okahle ngoba sekuyiyona ndlela ekukhuluma ngayo. Ngoba
angeke ize ikwazi ukuthi ikuhlebele ngoba ngabe sengikunikeza isilwane uqubulasi impela. Uma ngabe usuzoba nomuntu okhuluma njengami nawe uzokuhlebela endlebeni, cha, izofika nje njengento engazi ukuthi umdlinzo noma umcabango. Uthi hayi namhlanje ngase angihambe ngala, hayi ngiyanqena ngizwa ngingavumi ngihambe ngala. Ungahambi ngempela ngoba usutshelwa yiyona manje ukuthi izitha zakho engala wanayo, ufuna ukukhulume naye uyitshele mawazi ukuthi mhlawumbe uzohamba ebusuku uthi ngibonisa indlela okuyiyona, ngibonisa indlela la ingekho khona izitha, ngifuna ukufika la ngiya khona ngiphephile. Izobe yona isiyenza njalo-ke lowo msebenzi loyo. Kubalulekile kakhulu ukuthi uyilalele impela, uyilalele ngoba izobe ikuvikele ey'theni kakhulu. Uma ungakwazanga ukuthi ulalele yona ungathuka usuthi hhayi ukulidumisa le ntambo yakho ayisebenzi, usho okuningi ongakusho, kodwa-ke mina ngizobe ngazi ukuthi le ntambo iyasebenza ngenxa yokuthi ngiyayazi kakhulu, ngiyazela ey'ntweni ey'ningi kakhulu esiy'vikile nabantu abaningi esibasizile. Wena uma uzolalela ngale ndlela engikutshela ngayo nje ukuthi le ntambo le ayizokuhlebela njengami nawe uma sikhuluma, kodwa kuzofika into engathi umdlinzi okanye umcabango kuwena ukuthi cha, ungahambi la noma ungayi lapha la kumele ubuye khona. Uzwe negazi lingavumi likudonsela phansi uma uthi uyasukuma uyahamba uya lapho. Ungahambi ngempela ngoba kukhona okubi okuzokuvelela uma-ke wafosa noma uma-ke wayahudula ngenkani walapho kuleyo ndawo. Okunye kubalulekile-ke engingakusho nje ngoba nangu nonyaka usuyophela, ngingasho nje ngithi cha, nginifisela inhlanhla kakhulu ukuthi-ke mhlampe neliqoqaqoqayo okuyizimali manje sengathi ngingahamba kahle, abalindele iy'mali zabo ey'nkulu engathi ngingaqaqeka ukuze nizokwazi nani ukuthi nibe neDisemba omuhle ngoba abantu phela basikhathi esiningi bayathi suke bejabula uma kuDisemba, nizokwazi nani ukujabula kahle uma kuDisemba. Kube kuhle nje konke ethu. uNkulunkulu alimbusise aniphe amandla nje njalo kona konke enikufisayo kuhlale kube yimpumelelo njalo ngoba imithi yona impela ngisazoyikhipha kakhulu. Ngisazoyikhipha ngoba mhlawumbe khona abazongabi namandla nabo okufika okungena okanye ukujoyina leli khasi leli la-WhatsApp engizoliqala. Bangakhathazeki ukuthi mhlawumbe ngizobalahla, ngizolonga mhlawumbe ngiqhamuka nje ngalowo 1 ngalowo nyanga nje ngikhiphe lowo 1 kanjalo 1. Kuyodiphenda isikhathi ngoba kuzobe sekunento engidonsela isikhathi kakhulu, kumele nginake labantu abasegruphini ka-WhatsApp laba engizobe kufanele ngiloke ngibafundisa ngemithi. Njengoba ngichazile-ke kula amanye amavidiyo ukuthi ukujoyina kuzoba u-1,000 njalo ngenyanga ozobe ukhipha njalo ngenyanga ngoba ibhuku lu-10,000. Njengoba kuzoba u-1,000 ngenyanga uzofundwa 10 months. Umuntu uzofunda 10 months, aphume 10 months senebhuku lakhe eliphelele, ethole yonke imithi, esazi kabanzi ngemithi. Ngithi kasithokozeke kwamanje. Aleluya, amen.